Kuningi ukuqolodelana ngalomdlalo kanti kwaqala mhla kumenyezela ukuthi azophinda atholane phezulu lamaqembu njengoba seke adlala omabili emidlalweni weDStv Premiership. Abanye bathi banqoba ngenhlanhla, abanye bathi babe ngaphezulu ngomdlalo. Abaqeqeshi balamaqembu nabo baqhubekile nempi yomlomo. Umqeqeshi weKaizer Chiefs Molefinseki uthi bekuyinhlanhla nje ukunqoba izicoco kweMamelodi Sundowns kule minyaka edlule. I think they have benefited a lot when it comes to Sundowns. If you look at the 7 years of winning the league, there were moments where they were very lucky. So it is very normal. I think the time when Chiefs was winning, it was very normal to say things at times turn out for you. And I think if we can have that luck back, we'll be winning the league this year and winning all the trophies. Eziphendulela umqeqeshi weMamelodi Sundowns uRolani Mokwena yena othe iKaizer Chiefs ibivele inqobe imidlalo emikhulu ngenhlanhla. Mhlawumbe nomveli Nqangi ungumlandeli wayo. Situations when Pirates played Chiefs or when Swallows played Chiefs, and how many games you just saw God's divine hand falling upon Kaizer Chiefs. And it's very true. No, it is very true. But God must be a Kaizer Chiefs supporter. Ukuthi sekuyoya ngamagama enkehli kubona bobabili labacithi balamaqembu sekuyobonakala seqoqwa enkundleni FNB eSoweto ngehora lesithathu ntambama.